Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Okubekwa ukuthi usekhalelwe ngamasongo kaSigonyela wesilisa waseMawotano neminyaka engu-19 ongadalulanga igama okubekwa ukuthi wasabisa amaphoyisa ngeledlule. Ngenibingelele ngiphinde ngilamukele ezindabeni zezwe Media igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli eka-YouTube. Okubekwa ukuthi usekhalelwe ngamasongo kaSigonyela wesilisa oneminyaka engu-19 ongadalulanga igama waseMawotano okubekwa ukuthi ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela namhlanje ekuseni ebohlwa uhlobo lwama-Security Reaction Unit South Africa. Kubekwa ukuthi amaphoyisa lawa avuke namhlanje ekuseni ayobopha lo mfana waseMawotano ekuthiwa uneminyaka engu-19 wasabisa ngeledlule. Kubekwa ukuthi lo wesilisa wasabisa lamaphoyisa etazombopha wabatshela ukuthi yena usebenzela osomatekisi abasatshwa kakhulu uma beke bamthinta azodutshula wonke. Kubekwa ukuthi uphiko lama-Security Reaction Unit South Africa lube selivuka namhlanje lunikeleka la okuhlala khona lo owesilisa utholakale nama-drugs kanye nemali eningi. Ube esekhalelwa ngamasongo okaSigonyela. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ngaso lesigameko khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Angcobo ufuzelihle uthe mina njengosomatekisi osatshaya ngimazi nje umfana wabesefaka ama-emoji ahlekayo. Uthandeka Mbongo uthe manje uboshelwe lokho nje. Yebo, ukuboshelwa lokho okusongela umuntu kuyicala. Awu yena mhlambe wabhayiza ngoba mhlambe wayizidlalela nje wakhohlwa ukuthi ke lento ayishilo iyingozi komunye umuntu. Ududu usamkelo lamina uthe ngingakafundi bengizitshela ukuthi udlungelwa lo oboshiwe. Uma azande emachobeni uthe singosomatekisi asikhumbuli nje sixoxa naye lo mfana wabe esefaka ama-emoji ahlekayo. Uthutho musician uthe awu ingane kadlungelwa bandla wasethi awu i-Reaction Unit South Africa iyasebenza kukhishwe amaphoyisa okufakwe yona once ngoba iSouth Africa ingaba ngcono kakhulu. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.